Asambe. Welcome to Mbombela Fanatics here, and I'm your host, Mbombela. Mbombela Stadium is where I'm at. Puretwa Premiership clash. TS Galaxy versus Orlando Pirates. A game as of two inches, ended with a scoreline of 0-0 in favor of Orlando Pirates. TS Galaxy say favor. Pressure 6. Oh, man. Pressure 6. Ngithi lonile mina. Ngathi lona to TS Galaxy after Pirates is shot 3. Sure. Oh, you multiply it times 2. I know Pirates ayimfuni. Ayimfuni le Pirates. Pirates ayimfuni. 63 ngala, 66 ngala. Sure. Kodwa into lekhona. Sure. iSundowns ito ithatha league. Elethile uyabona nduni. Lesikhathi sidlala Sundowns. Thina lelikhosi sifebe iSundowns sidlala nayo. Ngabe Pirates bato favor thina. Mara sonipa iSundowns 6 points. Kodwa anyways, congratulations Pirates bafethu. Of course. Nembi kokuthi ngikwakene. Wena ngiyalosola abantu ke top 4 course. Ngiyabhatha top 4 course. Basilekelela la babe Pirates ukuthi sihlale singapha. Ukhona. Sihlale lapha top 4. Anyway, iSundowns yabona. iSundowns thina sodlala nayo. Elethile siyiChiefs sona iSundowns 3 points. Yabona. So besifebe iSundowns sidlala nayo. Ngifuna ukungena iPirates ingawini ikizelela thina. Ufuna kuphuma lapha number 1, kuphuma ingena umuntu. Akuphuma ishangane ngena umuntu. Akuphuma ishangane ngena umuntu. Yahlaza ngemthini. Gibela Sundowns. Khosi, ngembi kokuthi ngikwakele khosi lami. Isizini lena seyitophela khosi. Wena utibona uphelela ku number 1 itukeloko. Bethi sing number 3 mfethu. Sure. Sing number 3 mfethu. Sure. Asina stress. Isikhulile lento. Isikhulile lento. Sohlala yaba number 3 la. Mara sofana le Pirates because asinalutho. Hey. Asinalutho. Thank you khosi.